uDaniyeli wesithathu. uNebukadinesari, inkosi, wenza isithombe segolide, ubude baso buyizingalo ezingama-60, ububanzi baso buyizingalo eziyisithupha, wasibeka ethafeni laseDura esifundeni saseBabele. uNebukadinesari inkosi wayesethumela ukubutha izikhulu, nababusi, nezinduna, nabahluleli, nabaphathizikhwama, nabomkhandlu, nabameli, nabo bonke abaphathizifunda ukuba beze ekwahlukaniselweni kwesithombe uNebukadinesari inkosi asimisileyo. Khona izikhulu, nababusi, nezinduna, nabahluleli, nabaphathizikhwama, nabomkhandlu, nabameli, nabo bonke abaphathizifunda babuthelwa ukwahlukaniselwa kwesithombe uNebukadinesari inkosi abesimisile, bema phambi kwesithombe uNebukadinesari asimisileyo. Kwase kumemeza ummemezeli ngamandla, wathi, "Wenina bantu nezizwe, nezilimi, niyayalwa ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo, negenkle, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, nazo zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi, nikhuleke esithombeni segolide uNebukadinesari inkosi asimisileyo. Ongawi phansi, akhuleke, uyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo." Ngalokho lapho abantu bezwa ukukhala kwecilongo, negenkle, nehabhu, nomqangala, nogubhu, nazo zonke izinhlobo zokubethwa, bonke abantu, nezizwe, nezilimi bawa phansi, bakhuleka esithombeni segolide asimisileyo uNebukadinesari inkosi. Ngalokho kwasondela ngaleso sikhathi amadoda amaKaledi ahleba abaJuda. Athatha athi kuNebukadinesari inkosi, "Mana njalo, Nkosi. Wena Nkosi ukhiphe isimemezelo sokuba bonke abantu abezwa ukukhala kwecilongo, negenkle, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, nazo zonke izinhlobo zokubethwa bawe phansi, bakhuleke esithombeni segolide, nokuba ongawi phansi, akhuleke, aphonswe phakathi kwesithando somlilo ovuthayo." Kukhona amadoda abaJuda owabeke phezu kwezindaba zesifunda saseBabele, oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko. Lawa madoda, Nkosi, awakunakanga, awakhonzi onkulunkulu bakho, awakhuleki esithombeni segolide osimisileyo. Khona uNebukadinesari wayaleza ngolaka nangokufutheka ukuba kulethwe oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko. Base beletha lawo madoda phambi kwenkosi. uNebukadinesari wathatha wathi kuwo, "Kungamabomu yini, Shadiraki, Meshaki, no-Abedineko, ningakhonzi uNkulunkulu wami, ningakhuleki esithombeni segolide engisimisileyo? Manje uma nilungele ukuba ngesikhathi enizwa ngaso ukukhala kwecilongo, negenkle, nehabhu, nomqangala, nogubhu, negemfe, nazo zonke izinhlobo zokubethwa, niwe phansi, nikhuleke esithombeni engisenzileyo, kuhle, kepha uma ningakhuleki, niyakuphonswa ngasona leso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngumuphi lowo Nkulunkulu oyakunikhulula ezandleni zami na?" OShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko baphendula, bathi enkosini, "Nebukadinesari, thina asidingi ukukuphendula kule ndaba. Uma kunjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho, Nkosi. Kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asiyikukhonza onkulunkulu bakho, ngeke sakhuleka esithombeni segolide osimisileyo." Khona uNebukadinesari wagcwala ukufutheka, nesimo sobuso bakhe saguquka ngenxa yoShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko. Wakhuluma wayaleza ukuba isithando somlilo sishiswe kasikhombisa ngaphezu kwalokho okuke kwabonwa sishiswa ngakho. Wayeseyaleza amadoda anamandla asempini yakhe ukuba abophe oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko, abaphonse esithandweni somlilo ovuthayo. Aboshwa-ke lawa madoda egqoke amayembe, namabhulukwe, nezigqoko, nezinye izingubo, aphonswa phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalokho ngokuba isiyalezelo senkosi sasicindezele, nesithando somlilo sasishisa kakhulu, ilangabi lomlilo lawabulala lawo madoda abakhuphula oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko. Kepha lawa madoda amathathu, oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko, awela phansi eboshiwe phakathi nesithando somlilo ovuthayo. Khona uNebukadinesari inkosi wethuka, wasuka wakhuluma, wathi kwabomkhandlu wakhe, "Angithi siphonse amadoda amathathu eboshiwe phakathi komlilo na?" Baphendula, bathi enkosini, "Uqinisile, Nkosi." Yaphendula yathi, "Bhekani, ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo, awachithwanga, ukubonakala kweyesine kunjengendodana yawoNkulunkulu."
Wayesesondela uNebukadinesari emnyango wesithando somlilo ovuthayo, wakhuluma wathi, Shadiraki, Meshaki, no-Abedineko, nina zinceku zikaNkulunkulu ophezukonke, phumani nize lapha. Base bephuma oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko phakathi komlilo. Izikhulu, nababusi, nezinduna, nabomkhandlu wenkosi babuthana, babona lawo madoda ukuthi umlilo awubanga namandla emizimbeni yawo, kungahamukanga lunwele olulodwa emakhanda awo, engaguqukanga amayembe awo, lingasondelanga kuwo nephunga lomlilo. UNebukadinesari wakhuluma wathi, makabongwe uNkulunkulu wawoShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko, othumile ingelosi yakhe, wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba, zaze zaguqula izwi lenkosi, zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi, zingakhuleki kuNkulunkulu noyedwa, uNkulunkulu wabo kuphela. Ngalokho ngikhipha isimemezelo sokuba bonke abantu, nezizwe, nezilimi ezikhuluma okungafanele ngoNkulunkulu wawoShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko ziyakuhlahlelwa, izindlu zazo zenziwe iquba, ngokuba akakho omunye uNkulunkulu ongophula ngale ndlela. Inkosi yabaphakamisa oShadiraki, noMeshaki, no-Abedineko esifundeni saseBabele.